Welcome back imbukeli we-Black Life TV. Isiqephu sethu sithi sikhipha izimfihlo with myself, uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo-ke ila umuntu afika khona azoconfess ukuthi hayi wenza ububi mhlawumbe kade ehleli nabo isikhathi eside. Kuyasiza kakhulu noma usuzobhekana nama-consequences akhona, but okubalulekile ukuthi usuke ulikhulumile iqiniso. Thina-ke siyakuvulela as Black Life TV ukuthi ube nalelo thuba lokuthi ulikhulume iqiniso. Noma imfihlo yakho ubona ukuthi isinda kangakanani. Asingasimosha isikhathi nginosesiduze kwami engizombingelela bese yangitshela nje ukuthi uqhamukaphi bese yasichazela ukuthi usimemeleni ufisa simsize ngani thina Black Life. Sawubona njani? Ngiyaphila sesinjani? Ngiyaphila. Ngicela ungizisho nje ukuthi uqhamukaphi why usibhalelile ufisa sikusize ngani? Ngiqhamuka kwaNongoma kodwa ngihlala kwayiwe Mlazi. Okay. Cela bandla usichazele ukuthi mhlawumbe ufisa sikusize ngani kule show ethi sikhipha izimfihlo. Yiphi le mfihlo ufuna ukugonyuluka kuyona? Sisi nginenkinga la. Angangizothi ngachithela umyeni wami. Okay. Ngamchithela ngangisebenzela labantu bangale bokufika. Okay. Ngalala naye simo semali kwakubhede endlini kanti umqashi wami bengazi ukuthi unegciwane lesandulela. Okay. Ngangakwazi ukutshela umyeni wami, ngiyasola ukuthi ngimthelelile ngoba bekade siclean. Ngiyambuka lokhu uyagula, uyancunzeka nje, uyakhwehlela kaqedi. Ayitshela ukuthi into edlulayo, asitshela ukuthi inyongo kodwa mina into ngaphakathi iyangehla. Ngoba sengitholile ukuthi umqashi unengculazi, ngahamba nami ngayo-check. Manje ngiyawafihla amaphilisi. Thembe ngihamba ama-classes khona ngiyezwa ukuthi ngalesikhathi mina ngiwadla, yena engawadli uya-affecteka. Namasi. Manje bengicela ukuthi Black Life ingisize ukuthi ngikwazi ukugonyuluka. Ngiyafuna ukumsiza ukuthi ngihambe ngimse ekliniki. Nje angazi ubhekana noma yini engibhekana kodwa mengimsizile yena. Uphi yena umyeni wakho ngamanje? Ngishiye ekhaya uyagula. Ucabanga uzothatha kanjani umuntu onjani umyeni wakho? Ngithemba kakhulu. Mhlambe nje lento izomlimaza kakhulu ngoba nje uyangithemba. Angiboni ukuthi into abekade ecabanga ukuthi ngelinye ilanga ngoyenza. Meqhamuka kumina angazi. So uboss loyana usakhona yena? Uboss usakhona. Nisabonana? Sabonana kodwa futhi asisathandani nje, impilo yami nayo imoshile. Ngoba kusho ukuthi bekuyinto yakhe nje kulala nabasebenzi. But wake waya kuyena wamchazela ukuthi uthole usuku kanjani? Ngamchazela wathi uyazi. Kusho ukuthi ukwenza ngamabomu? Kusho ukuthi ukwenza ngamabomu. So no boss ngithanda isikhathi singanani? Uchathela isikhathi singanani umkhonyana wakho? Mhlambe 6 months, about 6 months. So uqala ungacondomize uqale immediately or waqala asenjwayeleni usubona ngathi enjwayelene? Mhlambe sacondomize kanye nje. After that? Hayi. Wongasaba ukuthi mhlawumbe ngase ukhulelwe? Ngangisaba ukuthi ngase ngikhulelwe. Kodwa phela ngithi uyazi na umuntu osifazane. Yena uthi ukwenzile kube khona izinto esiphuzayo zokuclaim ukuthi hayi ngakhulelwe. Ngiyabonga ukuthi abantu besifazane bayakwenza lokho kodwa mina angikwazi, angikwenzi. I'm joking. I know ukuthi yena kuzoba nzima kakhulu and ngoba khona umuntu osubona ngathi uyagula. Asazothatha kanjani lo daba kodwa singasimosha isikhathi azama ukumfonela uhusband simoza ukuthi uzothatha kanjani lo daba. Ngiyacela. Uzophela amakhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo. Uyambona uyakujolela, uyamsola ukuthi usethola unumber 3. Uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento. Lalela, sondela ngizokusiza. Thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy. Sizokusiza abheke wena wedwa, athande wena wedwa, acabange ngawe wedwa, angamfisi omunye umuntu ukhona wena. Kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza. Ukuze usithole, zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748. Sheshisa, ungasebudlule nawe ubusika. Sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Hello. Ngiyaphila njani? Yebo bhuti, ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV kuhlelo oluthi sikhipha izimfihlo. Yebo, samukhuluma ngani? Yebo bhuti, angazi noma ungaba naso isikhathi esincane khona usiso seduze kwami office ukukhuluma nawe.
unkosikazi wakho baba. Alright, ngiyisiza ngami ifoni mama. Okay, shaba. Sawubona myeni wami. Ngiyaphila njani? Ngicela nje ukuxolisa ukuthi ngibhalele la ku-Black Life TV. Ungihlupha ukugula. Kunemfihlo engifuna ukuthi ngiyigonyuluke kuwena. Ngibona ukuthi kuyisikhathi. Ngizona izimfihlo manje mama. Yebo. Ngicela ukuthi ungixolele ungilalele. Yini ekwazi ukuthi ngifuyele nje. Cha. Awukhuluma ngalele mama. Nami ngiyaxolisa. Ngiyakubona uyancinzeka. Njoba ukhwehlela nje ungaqondi ukuthi yini. Imina imbangela yale yonto leyo. Baba ngasuke ngachithela nomqashi wami ndawo ngale. Kanti bengazi ukuthi unegciwane lengculazi. Ngiqinisile angidlali. Ngicela ukuthi sihambe siye eklinikhi ukuze uzothola iqiniso. Ngifuna ukuthi nawe ukwazi ukunakekeleka. Ngiyakuzwa amahewu ngizowaphatha kulungile, kodwa ngiyacela ukuthi ulalele lento engishoyo iyiyona. Ngiyazi ukuthi angenzanga kahle. Ingakho manje lento iyangiba. Uma mpotenisile ngihambe ikhuluma. Ngithi ngothembeka ngawa. Njengokuthi nami ngiyamhawa ngisebenza nje egcineni. Ngizwa ukhona Ngicela wehlisa umoya. Ngicela wehlisa umoya. Ingakho ngize la ngoba ngiyazi ukuthi ubaba ungithembile, mina ngithembekanga kuwena. Ngakho angithandi ukubona futhi udlula iqiniso ungalazi. Ngimisele futhi ukuthi iblame mama uthi kentilale sithi sikhulumayo. Manje namhlanje azobuya le ngiyazi. Ngiyacela ukuthi ngibuye sekwazi ukuya emtholampilo mina nawe. Ngizothi la kodwa leyo mpilo. Mina ngifuna ukuthi la namhlanje azobuya la. Hawu baba. Ungayitshela ukugula awuhambe namathithi yakho lawo sobela umathithi emali. Ngicela ukuthi ungixolele, ungivumele futhi ngikusize. Awuhlone namhlanje ngisefikana ngiyizele lento eyisho namuhlatshela lento eyisho mhlawumbe ngiyawena eyabona. Kwasekwanzima. Uthini? Ngizange ngikwazi ukuzwa kahle. Uthi ngingabuyi. Uthi ngabusabuyele ekhaya namhlanje. Uthi ngingabuyi. Uzobona ukuthi wenze njani. Akayikholwa. Andikuzoba buhlungu ukuthi ngiyambona uyaphela. Kodwa uthi ngingabuyi. Emadadewethu uqoshile. Kuyacaca. Uzizwa kanjani? Angizizwa kahle kodwa ngizoya kuyena. Okay. Ngoba at least khona sekwazi okuncane, angazi ukuthi kuzokwenzakalani. Mhlambe useqale ngikulo umbona elebe egula. Phelile u2 months lo muntu egula. Njengoba manje lele ekhaya nje. Akasayi nasemsebenzini. Akudleki. Namhlanje umkhuhlane kusasa ekhishwa isisu, kusasa ikhanda, sekukuningi. Sekukuningi ngempela manje nje isazelo siyangihla. Ngicabanga abantu bamsemzini bazothatha kanjalo udaba. Ngeke kuze kube lula ngifuna uqamba amanga. Mina ngeke ngize ngibatshela ngazi yena. Ngoba ngabe ngile kubona. Batshela mhlawumbe. Ngabe ngile kubona kodwa ngisabile mhlambe sebeyotshelwa uyena. Kodwa mekusizakale yena nginenkinga nami ngizobothi ngenze njalo. Inaba abantwana? Yebo sinabo. Bakhulile. Bakhulile. Umagcina mhlawumbe neminyaka mingaki? Umagcina na 7 years. Yabo sometimes ezinye izinto ezizenzayo because as much as kade kumnandi ukuganga kodwa
imiphumela yakhona ayimihle. Yeah. And njengoba ubaba esesimeni esinje, iy'ngane mengase kuthiwa kuyenzeka agula angalutholi usizo aze ahambe emhlabeni, unembeza wakho uzofa nawe futhi ngoba abantwana bazoba nganamuzali ngenxa yamama wasuke endlini wahamba wojitha. Ya ngoba ngezingixolela. Azama ukutholela ubaba usizo nje ubusho nje ukuthi uzohamba uye kuyena mhlampe zama ukuthi ateste mhlawumbe asheshe athole medication kusa-early. Usaqhubeka usasebenza kule nkampani eNaples le? Ngisasebenza khona. Ucabanga uzozizwa kanjani lapha phela uzoba nalokho ukuthi lo muntu achitha nayo ila usebenza khona what if ngiyaqhubeka? Ngimisele noma ngathi angeke ngizoyeka. Upossible ukuthi nga-relocate, angeke ukwazi uku-relocate uye kwenye indawo? Mhlampe kungcono ukurelocate ngoba yona imali siyayidinga futhi manje njengoba ehlele ekhaya engasebenzi. Exactly, khona nabantwana Yeah, ngoba ngoba impilo kufanele iqhubeke. Ya ngoba ngiyazi vele ukuthi mina ngiyangithembe kakhulu-ke masazi ukuthi mina ngeke akhole nokuthi angisathandani naye. Ya nami ngeke ngizwe kuthiwa amadoda amaZulu awafuni umuntu odlalela esibayeni sawo, babe sakwazi ukuxolela ukuthi uye wavumela omunye umuntu angene esibayeni sakhe. Ya iqiniso lelo. Yo, uyakholwa? Nansi okay ngiyakholwa. Kodwa manje bengidleka nalapho. Bengathi bakhuluma nami. Ngiyakudabukela kakhulu, but I think istep sokuqala usithathile ukuthi ukhulume iqiniso. So uzoba ngconywana after ukhuluma lokhu, then mhlawumbe usungalindela noma yini because now uyazazi izinto zenzile, and then sobonakala maqhubeka nokuhamba kwendlela ukuthi kwenzakalani. Ngiyabonga kakhulu sisi. Siyabonga. Ezola imbukelo Black Life TV usise chaza udaba lakho ukhulumile-ke nomkhwenyana wakhe wavele wathi hayi akabusabuye ekhaya. So ngoba yena umazi kangcono uthi ezophindela ekhaya abone ukuthi kwenzakalani. Ngiyafisa ngathi bangakwazi ukuthola usizo noba balulame naye usisaqhubeke nempilo yakhe relocate mhlawumbe just ukwenza nje ukuthi umkhwenyana wakhe abuyele ukuyithemba ngoba ukuphinda acabanga ukuthi njalo unkosikazi wakhe emsebenzini uyabuyela kuleya ndoda le amchithela ngayo futhi wangagcina ngokuchithwa sebuya nesifo ekhaya. Ngicathi lokho kuyinkinga kakhulu, kubaluleke kakhulu mhlambe ofanele si-understand every time mekhona lo muzwa lo ukuthi ngathi ungaganga ngathi ungaqale wenze introspection ubuze ukuthi yena uzobenefitani after that. I know moments are always good, I feel up good, but at the end of the day siwabheka ama-results azobuya shayiba mina noma lo muntu lo sukuganga ngayo. Mina Mlangeni Magasela ngifuna ukukhuluma kakhulu because I'm not a motivational speaker la, kodwa kubalekile ukuthi sifuna ukusiza abantu sizobasiza futhi ngesikhathalo ukwenza lokho thina as Black Life TV. I'm out.